nazo wonke amawulfu afuna wena wedwa. Namhlanje uzela wena uJesu, mangake wavula inhliziyo yakho, mangake wakholwa, mangake wamamukela, uzokwenzela umusa omkhulu. Zonke izono zakho uzozixolela, akwenzele umusa, akugeze negazi lemvana, akuhlanze ube mhlophe njengeqwa, akenze ube umuntu omusha. Zonke lela magqubu, zonke inkanuko ziphele empilweni yakho, akusiza kunikeza amandla wokuphila impilo yokulungisa. Yonke into oyenzayo iletha inkazimulo kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngokomuntu lokhu soze kwenzeke, kepha ngoNkulunkulu konke kuyenzeka. Ungasho ukuthi akekho umuntu ongaphila ngaphandle kwesono. Kuyakhonakala bathandekayo, ngoNkulunkulu konke kuyenzeka. Ayikho into ehlula uNkulunkulu. Uyakwazi ukuphila ungaqamba amanga, uyakwazi ukuphila ungatshontshi, uyakwazi ukuphila ungabi namagqubu, uyakwazi ukuphila uxolela abantu. Ngisho nomuntu okurepile uyakwazi ukumxolela, ngokuba nawe uxolelwe, nawe kumele uxolelwe noma akumoshe kangakanani umuntu. Ngokuba lithi iBhayibheli mangabe uxoleli nawe usoze waxolelwa. Funani uJesu Kristu bathandekayo, nifuleni iqiniso ngokuba lithi iBhayibheli funa uzothola, cela uzophiwa, ngongoza uzovulelwa. Ilanga lisesekhona namhlanje. Jesu Kristu uyabuya bathandekayo, Jesu Kristu uyabuya, akabuyelanga nanoma ubani, kepha ubuyela bakhe. Lithi iBhayibheli bonke abanethemba bayayihlambulula njengoba naye ahlambulukile. Asizihlambululeni bathandekayo, sizilungiselele ukubuya kwenkosi. Yebo imali siyayidinga, yebo ukuphila siyadinga, kepha kuyokusizana ukuzuza imali, uzuze ukuphila kepha ulahlekelwe umphefumulo wakho. Kuyokusizana ukuzuza wonke umhlaba, ulahlekelwe umphefumulo wakho. Umphefumulo wakho is very precious. Umhlaba wonke is compared to nothing compared to your soul. Compared to nothing compared to your soul. Ngakho-ke sithi phendukani, asimfuneni asatholakala, sikhaleni asakwazi ukusizwa. Iy'ndlebe zakhe namanje zisavulekile, nezandla zakhe namanje zisavulekile. Uyakwazi ukukusindisa, uyakwazi ukukuzwa, kepha athi akusho ukuthi izandla zami zimfishane, that's why angikwazi ukukusindisa, noma iy'ndlebe zami zivalekile ukuthi angikwazi ukukuzwa mawuthandaza, kepha izono zenu. Yingakho kumele kusuke isona emntwini, yingakho kumele kusuke isona emntwini, uphenduke ushiye phansi uthathe uJesu. Indlela zimbili bathandekayo, khona esidudle khona ekufeni, indlela yabathakathi, indlela yabaqamba imanga, indlela yabakhaliki, indlela yabatshotshi, indlela yabantu aba-envious, indlela yabomama abagqoka amabhruko, indlela yabantu abaphuza utshwala, indlela yabantu abajolayo, indlela yabantu abagqoka iy'nwele ezingasezakho, indlela yabantu abafaka ama-makeup, indlela yabantu abathakathayo. Bahamba kuyo yonke le ndlela, nabo-Hitler bebabulala amaJews bahamba kuyo yonke le ndlela, bonke abaprofethi bamanga bahamba kuyo le ndlela, kepha yona iholela ekufeni. Khona le kujula iholela ekuphileni, yona inzima abantu abaningi abayitholi. Kepha inkosi iyakumema namhlanje, ayikho enye indlela, ayikho enye indlela. Shiya yonke into phansi, uthathe isiphambano sakho umlandele. Ukulindela uzokunikeza amandla, athi ngizoba nawe kuze kuphele ama-ages, athi uzokugcina, uzorenew amandla wakho, akusize nomoya aphinde akuphakamise, akahlulwa yilutho. Ethi ngeke ngakushiya, futhi ngeke ngakudisappointa. Sanikhuthaza-ke bathandekayo, asilamukeleni iqiniso, ngokuba iqiniso uzolazi bese yilo elizokukhulula. Mangabe uyikholwa uzobe isigqila samanga, isigqila sakaSathane. Sathane uze ngokuzomosha, ngokuzotshontsha nokuzobulala, kepha inkosi uJesu ize ngokuzokunikeza impilo nempilo engezelekile. Asimamukeleni unicele umthandazo uthi inkosi yamakhosi, wena wadala izulu nomhlaba, ubani loJesu ukulithobe ukuba wena uzokuphakamisa, kepha uma uziphakamisa uthi mina ngiyazi, uzokuthoba esihogweni. Asiphendukeni bathandekayo.